everyone, welcome back to Sunday Live Train. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with them the super stories, and today talking about Umkhokha. Ligaya ngomunye umhlathi ke manje bathi ke inyoni ndizela phezulu kodwa amanzi iwaphuzela phansi. Ubanike wayazi ukuthi Unomkhosi uyoke abuyele kwaMthembu ahlale nabo phansi ngaphandle kokwedelene ukuyibona ukuthi ke ungcono ke kunabo. Unomkhosi guys ngazi ukuthi useyavuma ukuthi ukhulekana kasekho emhlabeni kodwa le yesidumbe singatholakali iyo angayizwa kahle. Namhlanje ke uzocela uManzimande ukuthi ke ongenani ke akathumela abantu bayobheka ke ukhulekana entabeni noba ngabuya nezavathi imjudiya yakhe noma yini akusenalutho kodwa nje ufuna isiqiniseko sokuthi ngampela umnyeni wakhe akasekho ke emhlabeni. uManzimande uzophinde ke amtshela ukuthi ke lesi simo asiqali ukwenzeka emndenini wakwaMthembu nomkhulu ke wokhulekani ozala ke uMthembu wakhuphuka intaba wangabuya. So ke bona njengomndeni akubethusi lokho konke lokho guys okwenzekala ngoba akuyona ke into ke eqalayo. Siyathemba guys ukuthi ke ukhulekani uyena uyogcina ebuyile kodwa ke kule nyanga esikuyona uOctober cha ayakubonakala ngazi ukuthi uzobuya uzokashika shike nje uNomkhosi ecabanga ukuthi upho usaphila akasaphila usaphila akasaphile asazi ukuthi guys ke iyozala ke inkomo nondlovu ngapha hayi bandla nkosama akayibekile phansi uthi nje uye olandelayo kwesikamkhululu ke isihlalo angazi ukuthi amandla uzowathatha phi guys kodwa nje uNdlovu uthi uyena impela cha kumele aqhwakele ke ihlalo sikakhulekani kusinda kuyehlela guys imbongo liyodonswa umthwalo. That bring us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.